Nginibingelele-ke bafowethu. Naku okungumbono wami noma isiphakamiso sami sezindlela zokufunda iBhayibheli ongakusiza ukuthi ulazi futhi ulihloniphe kanjalo-ke bese uthola umyalezo uNkulunkulu asinika wona ngale kokukopolota amavesi lapha nalaphaya. Okokuqala, njalo masizokhuleka iBhayibheli njengoba sikholwa ukuthi lifunzelelwe ngumoya kaNkulunkulu, ncwadi yesibili kuTimotheyu isahluko sesithathu ivesi le-16, kuhle ukucela umoya ocwebileyo. Uma uyikhatholika-ke ungakwenza lokhu ngokuthandaza umkhuleko sencwadini emaculweni page 199 zana moya ocwebileyo, ngokuba silifunda iBhayibheli kumoya ocwebileyo, ngomoya ocwebileyo, ngoba lafunzelelwa ngumoya ocwebileyo. Nawu indlela yokuqala-ke yokufunda iBhayibheli, mhlawumbe angizisho zo4 bese ngiya kweyodwa ngeyodwa ngesikhathi. Eyokuqala ukulifunda nje njengencwadi noma inovel. Okwesibili ukulifunda njengomkhuleko. Okwesithathu ukulifunda nabelana nabanye. Okwesine ukulitadisha, kulandelwa indlela zokutadisha, methodologies. And ngiyakholelwa ukuthi kumele kulandelane kanje. Qale ukufunda njengenovel bese udlula ulifunda njengomkhuleko bese udlula noma uthuka ukuhlanganisa kodwa engqondweni yakho ukulandelanise kanjalo ngoba iyona ndlela elula yokulizwa. Asiqala isteps sokuqala ukulifunda njengenovel. Kusho ukuthini ukulifunda njengenovel na? Kusho ukuthi nje uyafunda uqale ekuqaleni ufunde lawo makhasi owafundile, mawusuqedile uma ukuthi ngigcine la phinde uqhubeke ufunda, ufune ukufakaza, ufune kushumayela, ufune lutho. Kuthi makukhona okukuthintayo abanye ke baye balimake, akusizi kakhulu lokho ngoba kukukhumbuza. Mina ngisuggest ube ne-notebook eceleni ukuze ubhale lokho okukuthintile. Ungakhomenti khona ubhale nje uvesi bani ukhuluma ngokuthi noma chapter bani vesi bani ukhuluma ngokuthi uyidlulela uyifundele. Lokhu ke sithi casual reading kuyasiza ngoba ingqondo yethu i-absorba imunca kalula uma singafundi sinexhala elithile. Uma sizanzela si-relaxed. So kuzokwenza ukuthi ulazi iBhayibheli. Ingqondo yethu inendlela yokuthi into yake yangena kuyona iphinde makuqhamuka ukufana nayo ukuthi boom. Ngakho ubona abanye abantu belazi kangaka iBhayibheli ngoba balifunde kanjalo. So ingqondo yami manithi meyikhuluma ngento ethile imani ibuyisa okufanayo nalokho akufunda. Step sesibili ukulifunda njengomkhuleko. Kusobala-ke uthi incwadi yamaHubo yonke oma 150 awumkhuleko. So ungayisebenzisa njengomkhuleko wakho. Eqinisweni kuhle ukukhuleka ngolimi lwaseBhayibhelini nangaloko okubhala eBhayibhelini ngoba yilolo limi uNkulunkulu aluzwayo. Masidlala iredo kumele ubeke qondana isiteshi ukuze uthole kuleso siteshi. uNkulunkulu engathi singakhuluma naye ngezwi lakhe. Khona okunye okungeke emahubeni kodwa okusikubiza ukuthi ama-canticles, ingoma kaHana, ingoma ubani konje udade wabo kaMose uMiriam emva kokuba bewelile umfula belwela ulwandle olubovu, ingoma kaMaria, Paulus umpostoli uneyingoma eziningi ngiyalinganisa nje kwabaseFilipi chapter 2, Kristo ngenxa yethu, kwabaseColossians chapter 1, ziningi izingoma ezikhona. Ingoma kaZakhariya ebonga uNkulunkulu, ziningi ingoma ezikhona nakwezinye indawo. Nasencwadini yeZambulo ingoma yabakhule kaNkulunkulu, fanele wena undlu noma mfana ukwamukela. So ungathandaza ngazo zonke lezo, mhlawumbe soxoxa ngazo ngelinye ilanga. Kodwa khona enye indlela-ke esingathandaza ngayo ebizwa ngokuthi Lectio Divina, kuyigama lesiLatini elisho ukuthi divine reading, ukufunda ngokobuNkulunkulu. Basically le ndlela isho izinto eziwu4. Number 1 ukufunda, lectio. Number 2 ukureflecta, ukuzindla, meditation. Number 3 ukuphendula, responding, oratio, umkhuleko. Number 4 resting, ukuphumula noNkulunkulu, contemplatio.
So le ndlela siyenza kanjena ke siqala ngokucela amandla omocwebe njengoba sisishilo uma usebenzisa iculo page 199 siqhubeke bese ukhetha leso sifundo uzosifunda mawusaqala kungakalijwayeli kakhulu iBhayibheli I recommend ukuthi ufunde ivangeli langesonto elilandelayo so ufunda ungajahile ufunda unenze nje kwenza wedwa njalo lokho bese uyameditate yini ukumeditate noma ukuzindla yilokho esikubiza ngokuthi focus thinking ucabanga ukufocus ungadidela ingqondo yakhe iwandarishe ufocusa kanjani na lento oyifundile iyona eba icampus yakho ebomkhombandlela wakho ebi navigator yakho ebi GPS yakho so mawusuphuma kulento uyabona hayi sengiyaphuma endleleni recalculating ububu lokho kuzindlu sothola kunenkulunkulu afike emva kwemizuzu mhlambe ishumi uzindla noma 15 bese ukhuluma noNkulunkulu pray ukhuluma ke noNkulunkulu hayi noma intoni ukhuluma ngalokho omuzwe uNkulunkulu ekusho kuwena ngalelo lizwi olufundile nasemzindlweni lo oqeda ukwenza emva kwalokho bese nje uyayihlalela uthule ebukhoneni benkosi khona amanenjana ozowathola futhi kulethela wona gcineni bese uyabonga uNkulunkulu kuhle futhi ukubonga ngokuseBhayibhelini ngalinganisa nje ihubo lika Maria umphefumulo wami uyayitusa inkosi ngabonga futhi ngamahubo nanke ngiwabeka kuwena ihubo 103 verse 1 to 5 ihubo 106 verse 1 to 5 ihubo 107 lonke ihubo 138 lonke ihubo 136 lonke ihubo 118 kusuka kuverse 1 kuya ku4 indlela yesithathu ukufunda iBhayibheli kanye nabanye esikubiza ngokuthi iBible sharing lokhu kwaqalwa khona lapha eNingizimu Afrika endaweni yaseLumko eyayise Eastern Cape ngaleso sikhathi esiseBinoni eGoli namhlanje ibizwa futhi ngokuthi reading for action ukufunda iBhayibheli ukuze senze okuthile nayo ke futhi iqala ngomkhuleko ukucela amandla omocwebileyo uzanocwebileyo page 199 emaculweni bese nifunda lelo lizwe nilikhethile njengoba ngishilo ekuqaleni ngiyarecommend manisaqala ukuze ngingabe umuntu okopolotayo khetha ivangeli noma isifundo esizofundwa ngesonto elilandelayo nilifunde okungenani kabili kodwa ngeqi kokuyisihlanu kufundwa abantu abahlukene futhi kufundwa amahumusho ahlukene emva kokufunda nithi ukuthula emva kwemizuzu emihlanu bese iloyo naloyo khona noma laba abavuzwa kanjalo isho nje igama elilodwa umuntu elimthintile asifakazi igama nje kuphela uthinto ukuthi awusho futhi ukuthi mthinto ukuthi manusho lona nje umusa ulaka njalo njalo phinde nithule futhi imizuzwana mhlambe emihlanu noma 10 bese ke nenze njani niyabelana ngokholo lweni ngamazini wezile asinkanti 2 minutes at the most 1 minute at best anifakazi futhi sithi nje mina ngithinto ukuthi asisho ukuthi wena yenza ukuthi mva kwalokho sesenza lokho kuthiwa commitment to action intoni esizoyenza ke ngalelizwi ephathekayo futhi esizoyikalela isikhathi ephatheka ngokuthi yintoni soyenza kuphi soyenza nini siyenza la obani so iyona ke lendlela ethu iBible sharing or 7 step of Bible sharing so iyalulekwa iyarecommendwa for imhlangano embuthanweni 30 minutes okuqala noma 40 minutes okuqala senze lokho kuyosisiza noma ke mhlambe once in 2 months kuyosisiza usifocus ukuze siphume kulento zokuba omalini nezitokfela iyasebenza futhi egcimeni naseyigodini kuma small Christian communities ngasebenza futhi nasemndenini yethu ikakhulu ukujwayeza abantwana bethu iBhayibheli nokuthandaza esikhundleni somthandazo ojwayelekile bakusihlwa nokuphinda phinda iRosale and whatever once in a while sisebenzise lendlela ngasebenza futhi nakuma prayer groups mhlambe ke siwaphumuza amanovena ngamanye amalanga nantoni ke senze khona lokho indlela yokugcina ke ethanda ukuba nzima indlela yokufunda iBhayibheli edeskini noma elibrary Bible study hloso yayo ukuthola ukuthi lithini iBhayibheli lithini lelizwi esilifundayo indlela yokuqala ile ndalo esayifunda kusonto esikole thina siyaziyo ekumele ihlalise emqondweni wakho
ayishiwo ubani la amazwi eshiwo kubani kwenze njani. Of course nakhona siqala ngokuthandaza njalo. Every time you sit and study siyathandaza umthandazo mawucele 199 noma yimuphi ke umangelo onkatholika owuthandayo. So imibuzo ke kumele uyibheke okuqala nomkhulu ukuthi mina ofundayo ngingubani, ngoba ukuthi ngiwubani kuyangenza ukuthi ngifunde ngendlela ethize ngingafundi ngendlela ethize. So kuze ngazi ama limitations ami abavama ukubhala ama research papers nama dissertation conduct limitation of scope ukuthi mina ngibambekela noma theoretical framework mina ngibambekela uzophuma nakhe egcineni wazi ukuthi ukubambekela ungaba khona ngale. Nginesisho nje silule sithi into uyibona ngokuthi ufaka ama sunglasses kanjani. Mawufaka yellow yonke into izoba yellow, mawufaka blue yonke into izoba blue, mawufaka mnyama yonke into izobonakala imnyama. Nansi ke eminye imibuzo okumele uyibheke. Yipi lencwadi? Testament elisha noma elidala, noma testament lokuqala noma lesibili? Yipi ingxenye yalo ngoba nawo ahlukene? Ubani umbhali? Wayebhalela bani? Isiphi isikhathi sokubhalwa? Isiphi isikhathi sezehlo okukhulunywa ngazo? Ngoba kuyehluka. Uthola ukuthi izehlo nesikhathi sokubhala silinganise ngoGenesis. Genesis sikhuluma ngezehlo zokudalwa kodwa awubhala ngathi kudalwa. Kodwa wabhalwa later ngesikhathi senkosi uSolomon. Ibhalwa ama scribes akhe noma onobhala bakhe beqoqa okwaxoxwa oral tradition. Ngiyalinganisa. Osibili uhlobo luni lombhalo? Umlando, inkondlo, imyth, indaba ngobuqhawe ziningi kanjalo kanjalo. Okulandelayo uphi uKristo la? Ngoba thina njengamaKristu sifunda iBhayibheli sizibhekise kuKristu. Ngoba izwi linguKristo noKristo uyizwi. Ithini le ndaba ngokuziphatha nokwenza? Ngoba phela iBhayibheli lenzela ukufundisa nokuqondisa. Njengoba kubhaliwe kule ncwadi engengayicaphuna esibili uPaul ayibhalela uTimotheo isahluko 3 verse 16. Ithini ngomuzi esiya kuwo? Ngoba iBhayibheli liyi-guidance, liyinkanyiselo yenyawo zethu siya emzini esiya kuwo. Mase ngizophetha ke masikhumbuleni ukuthi izahluko namavesi akuyona ingxenye yeBhayibheli. Kuqhamuke kamuva. Kuqala amavesi noma ngithi kuqala izahluko ngo-1227 uCardinal Stephen Langton. Ngaphambi kwalokho izahluko zazingekho nhlobo. Sezikhona izahluko namavesi ayengekho. Amavesi aqale ku-Old Testament noma First Testament 1448 uRabbi noma uRabbi Nathan noma Jude. Ku-New Testament 1551 uRobert Easton. Mahle izahluko namavesi ngoba kwenza ukuthi sireference kalula, studishe kalula, sithole kalula lokho. Kodwa alona izwi likaNkulunkulu. So lo mkhubo usuqalile makufundwa izenkonzweni kuthiwa 9 bani 10 bani siyaphuma esipolweni. So indlela kahle ehle yokufunda izwi yilokho esikubiza ngokuthi ama literary markers. Imingcele noma izikhonkolo ezikhombisa ukuthi iqala la kuphela la. Izibonelo eincwadini zabaprofeti mekwathiwa isho njalo inkosi makade kusiqala into entsha. Hamba nayo uyifunde yonke noma ungathatha ivesi elilodwa egcineni kodwa ungalinga ukukhuluma ngalo ungayifundanga yonke leyo ngxenye kusuka kumazwi athi isho njalo inkosi kuze kufike lapho khona futhi kuthiwa isho njalo inkosi. Eincwadini zemlando nezixoxayo kuzothiwa mhlambe basuka baya noma wasuka waya noma wafika endaweni ethile noma bafika endaweni ethile. Nalapho futhi sikhonkwane sisho ukuthi umngcele uqala la koze kubuya suka kuleyo ndawo noma mhlambe kuthiwa kwafika kuyena yaba. So ufunda konke lokho manje ufunde ivesi elilodwa nesiqeshana. Eincwadini lokho ekuthiwa amapistoli njengawo Paul nabanye kuvame ukuba khona amazwi athi mayelana nokuthi ikakhulu encwadini yokuqala kwabaseKorinte. So yona sikhonkwane leso soqala indaba entsha. Eincwadini zezambulo okuyincwadi yesambulo kuJohane kanjalo nencwadi kaDaniel khona kuvama ukuthi kwase kuvela umbono. Yazi ke lapho kuqala into entsha.
kuningi okunye singalinganisa bese sithi asilinganise ngalokho. Siphelile ke isikhathi, ngisuggesta lokhu njengendlela yokufunda iBhayibheli.